Ngingakhuluma. Anginaso isidingo esiphathekayo sokukhuluma. Kanti nokuthula kungibulala ngiphila. Ya, ngakhuluma. Ngibhala le ncwadi ngibhalela wena kufa. Angiqondile ukubahlaza, ngiyakuqonda ubuqhwaga bakho. Kepha namhlanje ngifuna ukugcina la. Angizange nganikezwa ithuba lokuzikhethela ukuphila. Ngakho uma sekufika isikhathi sokuthi ngihlukane nokuphila, kufanele ngihlukane nakho. Uma ngabe ngingasenaso isizathu sokuphila, akuphele namhlanje. Akuphele namhlanje. Uma ngabe usuku lami lokufa alikakafiki, ngifisa ukuphisana ngesikhathi sami sokuphila kuphele namhlanje okwami ukuphila. Ngiyazi ukuthi ungafika ngaphambi kokuba lishone.